Oh, kahle kahle okhulumayo uMavesta, gaba lesimanje manje ngiphila nabaphilayo. Namuhla ngizonixoxela ngami isitori sami, ngizonixoxela ngami nangamakhomenti ebebuziwe abantu ngami. Ya. Mm, khona ubuzile ukuthi ngubani, cela ukuthi ngingichazele ukuthi mina ngubani sukaphi, yabo. Mina nguMavesta nje wasemakhaya le Nquthu. Qeda esikoleni boma-twenty, eish angizwa ukungitshena i-date, cela ungayisho i-date, isikhathi. Kodwa ngiqeda esikoleni ngeze eGoli ngazohlanganisa khona izinto. Zangahlangana ngibuyele emakhaya 2016. Ya, 2016 ngabuyela emakhaya. Ngithe uma ngibuyela emakhaya ngafika ngenza u-music, ngawumrephi, ngayi-producer, ngayi-cameraman, ngawu-D_J emakhaya eNquthu. Abantu ebengisebenza nabo bekuwuSihle King Ibhutshi waseNondweni. Yena muntu kade sihlanganisa naye indaba zo-music. Yena-ke ebenza umsebenzi wakhe, ebewu-D_J bese uya-producer. Uyena owangifundisa uku-producer, uyena owangifundisa uku-D_J, uyena owangifundisa ukushootha. That's why abanye bebengibuza ukuthi ngisithathaphi i-skill sokushutha ama-vlog kanje, yabo. Cause ngiyawashutha ama-vlog, uma ufuna ngishuthele i-vlog uyangicela ngikushuthele i-vlog. Ya, uSihle ungifundisile. Uma ungaya nje ku-Instagram wakho noma ku-Facebook or ku-YouTube, u-check-e K_S Entertainment, uzobona umsebenzi wakhe uSihle. Naku-Facebook khona K_S Entertainment, uzowubona umsebenzi wakhe. Ukhona nje wonke lapho uphelele. Uyashutha, uyeke ose-stick-e kuwo kakhulu cause ngafica yena vele ngaleziya y'khathi. Mina ngamuva ngeza la eJozi, or ngaya eMpumalanga, asuka eMpumalanga ngeza la eJozi. Yena Sihle-ke obhizi ngawo-ke nabo-Gavana, abantu engisebenze nabo. Njengamanje lowo muntu ucishe usebenza noSjava mangakhuluma manga. Sesebenza behind the scene ngale koSjava. Baningi baningi. Omrephi engirephe nabo abo-Digga Boy, abo-Mthupha, R_I_P Mthupha, awuthi yami uyashona. Uyalimala awuthi yami Mthupha, Mthubu Buthelezi, ya Mthupha washona. Abo-Sqemane naye walimala futhi awuthi yami. Yase-Vryheid yashona, 747, ya yalimala naye awuthi yami yashona. Baningi baningi, abo-Sangoma, I think awuthi yami yaboshwa anginayo i-story cause khona i-story engasithola emva kwalokho ukuthi inyamalale. Uma ngibuza ebantwini bangitshela ukuthi yaboshwa. Ya, mara-ke i-life-ke asazi kwenzakalani. Nginganqeni lokhu ngilandelele ukuthi kwenzakaleni. Abo-Van Van saphusha nabo-ke la eJozi, sabuya seza la eJozi nabo-Van Van sazohlanganisa iy'ndaba zesibani cause u-music uthatha kude izinto zakhona kanti kudingeka imali bafethu empilweni. Ya, abo-Young Life izinja namanje isegemini baba ziyanqamuka. Young Life yale town. Abo-P Master L walimala futhi awuthi yami naye washona. I wonder kwenzakalani.
ngathi most yawo nje ngathi bengihlanganisa nawo, uNkulunkulu uyawathatha, koda-ke impilo sizothini. Ya, omunye umbuzo, abazali ngisesenabo? Angisesenabo, nginoyi-one, ngikhuliswe i-single parent, ngikhuliswe i-old lady. Noma belingekho empilweni yami ngaleyo ndlela, kodwa belikhona. Kahle kahle umuntu ongikhulisile umagogo. Ya, ngikhuliswe umagogo olimale last year, wadlula emhlabeni. Ya, sasala sizingane sodwa ekhaya. And impilo njengamanje siqale izinto ebesingazazi. Kumele siqale izinto ebesingazazi ukuthi umuntu obeyinsika yebala akasekho. Sekuthi uma ufika ekhaya manje ufike kuthulekile. Hhayi, anginankinga. Ngikhuliswe wuye ugogo since futhi nje kahle kahle bengihlala ekhaya komama eNyakaza. Ngimncane ngifunda abo-grade bani? Abo-grade 5. Ngithe uma ngithi grade 6 ngay'muvela mina ngayoy'hlalela ekhaya kithi. Akekho umuntu owangiqhuba ngemuva, akekho umuntu owangi-advise-a futhi ngay'hambela ngendlela yami. Angazi nami ukuthi ngangibizwa obani, uma ngibizwa abakithi. Ngathatha nje isinqumo sokuthi uyabona manje ngithathe iy'khwama zami ngiyele ekhaya. Kwakungekho kubi, kwakusekhaya komama, kwakungekho kuhle, kwakukithi. Kodwa nje ngay'thathela leso sinqumo sokuthi athi ngiyohlalela nogogo ekhaya. Ya, kusuka lapho-ke ngahlala naye until today ngilapho. Uze wahamba wangishiya khona, nobaba washona 2014 wangishiya khona ekhaya. Ubabamkhulu washona kudala-ke wangishiya khona naye ekhaya. Ya. Umama-ke ngilapho esasekhona emhlabeni, noma ehlala kwenye indawo engasahlali eNyakatho. Ya, but at least uma ngifikile ekhaya nami khona umuntu ekumele ngimjabulise or ejabule, umuntu ojabulayo noma ngithenge something ngiyakhona ukumbonisa ukuthi hawu ngiyakubongela mntanami, yabo. Ya, into ekanjalo. Engikufisa ngomagogo eyi kukhulu. Angifuni ukukusho kodwa kukhulu engikufisa ngomagogo. Engimfisela khona, cishe engimfisela khona nanokuthi uNkulunkulu engathi engamamukela kahle la akhona. I know mina ngiyamazi wami ugogo ukuthi bekuwumuntu onjani. Ngiyamazi ukuthi ugogo bekuwumuntu onjani. Bekuwumuntu wabantu, bekuwumuntu wama-advice. Befonelwa even abantu angabazi bethi banikezwe abanye abantu amanamba akhe. Bekuwumuntu oyisangoma-ke. Bekhona ukukulayela iphupho, bekhona ukukulayela into yesiZulu. Njengokuthi ufuna ukwenza umsebenzi wesiZulu, awazi kumele uqale kanjani ngesimo sokuthi uzalwa kanje uzalwa kanje. Ugogo ubekhona ukukuchazela ukuthi yenze nje yenze nje or hamba olanda umuntu wangapha uye naye ngapha kube okhona for ubani. Izinto ey'kanjalo, ya. Eziningi bene-skill nje esiningi esiningi. Izangoma zakudala-ke niyazazi nani. Bekuyibo abantu abebazi izinto ngale ndlela yokuthi noma ugula ula eGoli, bekutshena ukuthi hhayi hamba ekhemese ufike uthi ucela u-1 no-2 bese ukuhlanganisa kanje uya-steam-a or wenze njani. Or uma usemakhaya gogo yazi unenkinga so ethi imi yenza kanje. Ya, bekuwumuntu okanjalo nje, bekuwumuntu wabantu. Ubengasizi thina, ubesiza wonke umuntu, wonke umuntu. Kungangokuthi ngumngcwabo wakhe
ngazi ukuthi kungathiwa kunjani. Kwasuka abantu izangoma la eGoli, kwasuka izangoma eThekwini, kwasuka izangoma ezase-Cape Town, kwasuka izangoma Vryheid-ke kuseduze, koda nje bekugcwele ngale ndlela yokuthi bekungathi akuncadi umuntu owugogo nomuntu osekhulile. Ya, masindlule-ke lapha ya mina ngumuntu kahle kahle ngoba lo ngibheka phansi ngifunda amakomenti ukuthi abantu ukuthi like njengalo ongibuza ukuthi kahle kahle umuntu onjani. Mina ngumuntu o-right mfethu, umuntu o-right mfethu, ongenampi. Othi wakwasukelwa yimi akavele namhlanje. Othi wakwasukelwa yimi ngamsukela nje ngamthatha, hhayi akavele ngiyambona. Angisuye umuntu wempi mina, angisuye uphumasilwe, angisuye umuntu othanda ukukhuluma, yabo. Ngumuntu oy'philela le mpilo engiyiphilayo nje, o-indoors futhi ngeleyo out enjalo nje ethanda ukuyihlalela endlini, ngihlalele nekhompyutha, ngihlalele nefoni, ngihlalele ne-laptop. Ya, izinto nje engiyikho, engiyizo. Ya, yilokho nje angisuye umuntu wempi, futhi ngumuntu okukhonayo ukuthi ukuhlala naye, ongakhona ukuhlala naye if uyafisa. Sihlale nje sixoxe and okunye angiphuzi-ke angibhemi, ngiyimi, ngiy'philela ngenkosi, ngikhonzele nje iy'nto zami eziceleni, ngikhonzele nje iy'nto zami eziceleni. Abaningi bayazazi iy'nto zami eziceleni njengamanje ngoba sengila eduze. Ya. Engingayithandi ngamantombazane, eyi angithandi ukukhuluma ngayo, kodwa nje intombazane ethanda imali, hhayi sorry sorry, angithandi ukukhuluma okuningi, kodwa nje intombazane ethanda imali, ethanda umjayivo, isibhengane, ethanda ubumnandi, ayiqondene nami. Angisho ukuthi ba-wrong, ba-right, kodwa nje mina ngisho nje ebhekane nami. Ngithanda ukujayiva, ngithanda nomuntu onabangani abaningi ababhedayo, angimthandi. Ya. Since ngilo muntu engiwuyena, mhlampe kudala ngangamthanda cause nami ezinye izinto bengizenza, kodwa nje manje hhayi, umuntu othanda umjayivo, nothanda ubumnandi ngaleyo ndlela, hhayi, ngiyambonga.